Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer umazi kwibethu i-Premiership sokubhekela lapha ekuwona ke amakhosi i-Kaizer Chiefs ukubheka nje amakhosi ukuthi ngabe alungisa kanjani noma ke ayilungiselela kanjani ukuthi ke makushaya ke isikhathi sewindi elama transfers ngenyanga kaJuly, August njalo njalo kube ukuthi ke Kaizer Chiefs isinabo abadlali engase ke ibasayinise. Okuvela njengamanje kuthiwa ke iKaizer Chiefs ifuna i-midfielder egijima ke lapha kwiqembu iOrbit College jersey number 7 uKhomolemo Khotho ekuthiwa ke uyena mdlali njengamanje ke iKaizer Chiefs efunayo ukuthi ke imede kuwona ke amabhuku aseNaturena. Khumbula ukuthi ke ngewindi lama transfers ngoJanuary iKaizer Chiefs ayisayinanga ngisho umdlali oyedwa, so kuyavela ke njengamanje ukuthi ke iKaizer Chiefs ifuna uKhomolemo Khotho from iOrbit College. Like ivideo, subscribe kwi channel, mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Nisale kahle.